Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Sex Indaba njalo ngo Thursdays from 7 to 8. Namhlanje sikunikeza the first show for the year 2020 with uDokotela. Mangisho ukuthi lolu hlelo is not suitable for children. Isikhuluma indaba zabantu abadala. Dokotela. Mthiyane. Awubala ukuthi singakanani isikhathi singekho ndawonye. It's too long. Too long. You can't even count ukuthi was it Kubhlungu ndlela long ngakhona. It's 4 weeks. It's too long. Too long. Yeah. And it's masi long kakhulu gcina ibe kubhlungu. Okay. Yeah, so too long is not good. Not good. Yeah, kufuna kube right nje yabo sifunane sikhumbulane. But also they do say absence makes the heart fonder. There you go. I was waiting for you to show njalo because when Stina wenza le show we had the open line and the line which wokugcina kwakuyileyo. Yes, it's good and for but saqeda kamnandi ne sure last year high note yeah. So masiqeda kamnandi so no one can say well it's my credit because lento yenziwa ngohlanganyela can't say ukuthi well imina engiyaba right into yethu so yitu yeah lasasi right so yitu right so yitu yes all right I'm going to ask you to ufake something for protection doc protecting your ears, my headphones now. You can see it. Dokotela kawafakile. Alright, before we start, let's have izinto zakho. Protection. Yes. Now, fine. You can hear me now. Yes, now I've got you. So we are ngizwa now, doc. All right. Sure. 0861596596. Ungathumela ke na ku Facebook page Indaba with Alex. Dokotela ade you see we festive season now and we are back and kulolu hlelo sihlale sishumayela la ukuthi talking to your partner about likes akho nama dislikes, even the boundaries and izinto that help you build a healthy relationship nanokuthi sex life ibe satisfying. So sivula nge-open line ke namhlanje. So umlaleli wethu angabuza nangomayini entsha ithinta ama-sexual matters nama-relationship as well. So uyawuzwa abantu besho uyabona nje nakuma-hashtag now kuthiwa new year, new me. Does that apply to sex life as well? Ekutheni nizame new things. Has to, Alex. Kubalulekile. Firstly ngibingelele bonke abalaleli bethu, Alex, everywhere. Bavuma. Yeah. No, but kumele because isikhathi esiningi uma singena unyakeni omusha ayikho into more romantic nenhle kakhulu njengokuthi ube nomuntu wakho uyakunaleyanto ukuthi ebusuku ngo12 ebusuku you know ube nomuntu wakho and kiss together and you bring in the new year together. Yes. So ekwenze njalo also usho ukuthi nangomuntu engifuna ukuba naye kulonyaka ozayo this time a decade as well. Yes. But also Alex kubalekile then ukuthi even sexually ukuthi nihlale phansi nibonisana ukuthi you know kulonyaka yini lapho sifuna ukushintsha khona. Generally uma sokuyophela unyaka uthola ukuthi abantu bebe busy kakhulu ngento ezithize and people bafuna ukushintsha ukuthi hey kulonyaka mhlambe lisenze show ukuthi you know we make love 3 times a week or just try ngoba mhlambe ubusy kakhulu you know before December, so let's try to have isikhathi together. Asizama ukuthi siye away so babili zingekho ingane sibe nama weekend ethu so babili. But also kubalekile ukuthi nibe nama resolution enu nje about sex ukuthi yini what else do you want to discover about each other, because I mean sakhuluma even last year sex is a good thing and if uthi ufuna uqala kahle unyaka having sex is a good thing ngoba le afterglow yocansi kunikeza about 2 or 3 days of glowing ukuthi nje usadakiwe kancane ukuthi khona lo kade kumnandi khona you know I got a good choice of word to use usadakiwe. All right, so nangidokotela ethi well don't miss this opportunity yokuthi nizame something new. So more like a homework. We're trying izinto ezintsha for lo nyaka mhlambe joba dash 3 times a week nanokuthi at least okay and nanokuthi where it shouldn't be the bedroom all the time. Yes. Okay. 0861596596 on this show Dokotela we expert but nabalaleli siyasijabula mabefona bebeka what works kubona nokungasebenzi as well, which is why ungaba anonymous mangabe uthanda. All right. 0861596596. Now ukungabi healthy. How does that affect your sex life, doc? Well,
Mthiyane, obviously yonke into iqala ngawe emzimbeni wakho. So if you are not healthy, then awubi ne-energy. If ungekho healthy, awubi motivated futhi nokuthi wenze lama new styles lawe sithi, you know, you can be doing new styles ne partner yakho. So when you're not healthy, number one, awukho motivated to try new things. But also umzimba wakho awukhoni. If you're not healthy, then umzimba wakho can maintain. Very important. Whether ufuna ukuthi induku yakho ime, or as umuntu wesifazane ufuna ukuthi ethi, you know, mekuthinta nje athi tsubi uzwa ngathi shaya ugesi. All of that depends on igazi lakho ukuthi aligijime igazi lakho emzimbeni. So if kukuthi awukho healthy, igazi lakho liyasindwa, mhlawumbe unenyongo nongcolo okuningi okukhona egazini lakho, igazi liyasindwa, then alikwazi ukugijima igazi, then uyakhathala kwawena ungalangazeleli ucansi. So very important. Njengoba uqala futhi unyaka abantu abayikhipha inyongo, you know, abeze kumina ngibakhipha inyongo ngibakhathe sibagqume, because all of that helps umzimba ukuthi uzitshela ukuthi new start, new beginnings, new me, new sex positions. Okay, sure, loud and clear. New me, new sex positions. 0861596596. Usakhuluma indaba yokuba health nje dokotela. Ngiyazi ukuthi of course this would be a general statement. You hear people saying ukuthi okay, umuntu wakho mhlambe ngaphilile ngabuya gula, but ungathola ukuthi kuzom exciter just to make love nakuyena. Ikhona into enjalo usuyihlanganisa ngokwasebudokoteleni. If kuthi ugula ngendlela yenza ukuthi imizwa isakhona kodwa kube ukuthi ke well lelo cansi lolo helps ekutheni athi feel good and better. Yeah, ucansi Alex, as long as umuntu engaguli lokho ukuthi if usulala naye suyamlimaza. But ucansi kukhona abagula naye stress or you know izinye izinto nje, but ucansi generally it yenza umzimba wakho urelease ama hormones are good, agcina kwenza ukuthi ka wena ufeel good, kuthiwa ama endorphins lawo, and but also it helps to heal ezinye izinto nenhlungu. You know, sex can help you heal inhlungu, but also because ama feelings ocansi are so intense, umzimba wakho akwazi ukuconcentrate ama feelings ayi2. Kune pain ngapha, kune pleasure intense eningi ngapha. So lokho kungakwenza ukuthi ukhohlwe, you know, isikhashana ilezi ezinye inhlungu. But obviously unless umuntu ukuthi if ulala naye kuzomlimaza, then don't. But if kukuthi umuntu uyagula akazizwa nje right, sex is a booster, kumele ngabe uyayenza. All right, khona ngezinye inhlungu dokotela ongayibali lezi zomphefumulo, when someone is hurt or mhlambe emsebenzini uyastresseka, mhlambe usezabe depressed and mhlambe ayenzwani neboss yakho or uthwele kanzima emsebenzini. So when you get to umuntu wakho yini kuzoba ukuthi ayivuke ngisho yona imizwa or isex ingalekelela lapho. That is why Alex kubalekile ukuthi izinto zangaphandle zasemsebenzini uzibeke ngaphandle mase usufika ekhaya. Okay, yes zikhona kuwena, but uma usufika kumuntu wakho this should be indawo lo izezulwini lakho nawe la lo ufika ukukhululeke khona, unethezeke and be yourself. Sex is very good for into enjalo if kukuthi une stress, ngoba sex is going to help to give you, to relax you, ngoba sex is very relaxing. You know, orgasm ngesikhathi uchama uyazi na ukuthi umzimba wonke ama muscles umzimba wakho onke, you know, ayaqila aqine, you know, and you take in lots of oxygen. That's why you breathe heavy and breathe heavy, ngoba umzimba wakho uthatha in lots of oxygen. So after logo umzimba wakho feels like so it is really good ukwenza njalo. But if ama problems Alex, that I'm assuming ukuthi if your problem ingaphandle, but if kuukuthi wena uyiproblem yami ukuthi ngikulale is not going to solve the problem. Instead kuzokwenza opposite, to do the opposite. But also I feeling ukuthi sothi sesichamile, you know, uzochama vele phela ngoba umthinte endaweni sensitive, you know, uzochama, but uzothe sechamile, but after that kube nalento, you know, ye guilt ukuthi ngimnikeleni lo muntu lento, because there's unsolved issues, which is why it's very important ukuthi khulumani kuqala. I get the sense ukuthi we sense ngithola ukuthi wena uyibuka from a woman's perspective. I would expect you to do so. Okay. Hold it there, doc. Petros isiqala ngayo my respect. Welcome to Gagas. Yes, hi. Good evening, Kwashola Belungu. Sure. Good evening, Kwashola Belungu. Right. Hey, welcome back, Doctor, and you guys, and compliments. Thank you. And I just want to praise you, Doctor. I've learned a lot, and I'm still learning every day. I'm looking forward to the program every time. So when you say you learn new things every day, yini into yokugcina that you've learned from this show and her advice?
No, it's to open up and talk about this. Like, there's no good. I know. I know. We need to open up. So that's what I've learned, and that really works. It really helps. Sure. We need to be open to each other and enjoy sex here. Yeah. Yes. The main thing is to enjoy each other. Doctors, not to go to I can say no. It's not right that way. So now what's it open up? Show the opening of in. What? Use that would it helps to open up. Yeah, that's what I'm saying. That's what I'm saying. We learn every day. He is not getting it. He's not getting it. It's okay, Petrus. All right, sure. Okay, compliments, Doc, from Petrus. Yes, wonderful. All right. And it's encouraging, Alex. Ukuthola lokho. In fact, angazi bangakho abantu ade befika lapha kumina ngoba bengavalanga emsebenzini. Nibuya nini? Abantu bebuza wena uphi Mthiyane? Yeah, well, I get that. Impela Dokotela. All right. So now he's saying would open up. I mean, the part of ukuvula umuntu wakho is part of excite pleasure. Nanokubulala into ba predictable. But also ukuvula, Alex, it doesn't necessarily have to be ukuvula. You know, whether uvula imlenze or uvula untombi zodwa, but ukuba open nangenhliziyo yakho. Exactly. You know, is very important ku relationship. Nanokuba open ngemizwa nezifiso zakho ku relationship. Kunabantu othola ukuthi ngiyasaba ukumtshela ukuthi akenzi kanjena, and you know, menza lalele le show thina sizomvula. All right. Siyavulana. Okay, 0861596596. We have to do this, Dokotela, and simukele umlaleli osibamba for the first time. I mean, umlaleli uyarefer omunye ukuthi hey, ikhona le show. So sibaya ngama Thursdays from 7 to 8. So esikhuluma nje as a sex, which is why sihlale sikukhumbuza ukuthi ayilungele ingane. So mawuthi mhlambi you've relocated to this province or usilalela for the first time, welcome home. Le show ngayibamba even ama videos akhona on YouTube, ku website yethu gagasiworld.co.za. Sure. Sithatha ke Anonymous ematiko. Sawubona Anonymous. Sawubona Botalo. Yes sir. Unjani? I know right sibambile la noDokotela. No. I know akukho kumbi engifuna ukusho. Ngicela ukubuza ngala kuDokotela. Kuthi nginenkinga la. Ngishadile last year ngoAugust. Mangishada ngoAugust. Mina nomuntu engishade naye umntunqu nje vele besiuthanda nje. Umntunqu nje besihlezi kancane till ngoDecember ngoNovember othola ukuthulela ingane engene echuphini wrong, then kwasokwenza ukuthi alokhuzana ingane bayi remove yonke. After that ke manje usifungitshela ukuthi akangifili mangithi ngiyazama nje ukuthi nje situnqane uyangitshela ukuthi uyafuna but akafili lutho, angazi ukuthi inkinga ikuphi. Anonymous, obvious usisi ngicela ukuthi umsupport ube there for her ngoba ulahlekelwe into yena kade treasureisha, ube ulahlekelwe ingcenye yakho, you know, okuyile ngane kade isikhula iyumphefumulo ade ikhula ngaphakathi kena. So kubantu besifazane, once ulahlekelwe ingane ngaphakathi kwena, kube nane element yokuthi as blame even yena because lengane bisemzimbeni wakhe. So ngicela ukuthi understand nomnikeze support because number one kukhona lokho ukuthi unaleyo loss usafuna ukugrieve nanokuzila, you know, nomzimba wakhe futhi urecover. Now if lento enzeke ngoDecember, umzimba womuntu wesifazane will take about 3 months ukuthi urecover kuleyo nto yokuthi kunesisu esiphuphumile. So lokho kusakodwa nje umzimba usathukile angathi kusakhona into ekhona, but mentally uyazi ukuthi ayikho. So kukhona la alishaya khona yena ngento eyenzekile, but also nemizwa kuyena ayikakabuyeli kahle because kune disappointment kakhulu. So I just think that Anonymous wasematiko akamsupport umuntu wakhe, ambonise ukuthi naye uluzile as much as usise luzile, but they must move on together going forward. All right. All the best, mfethu. Okay, 0861596596 on Twitter as well at Alex Mthiyane. Na ku page lethu Indaba with Alex. Sithatha now uAnonymous waseThekwini. Sawubona. Sanibona njani? Siphilile sis, kunjani? Ngiyaphila nami. Good.
ngomunye abaqalayo ukufuna la ohleni kodwa ngihlezi ngililalele njalo impela. Welcome home. Ngiyafisa ngabe ngingalalela nopartner wami ngoba okuningi ngifuna ukuxoxa kuwusizo. Inkinga zami zona zithe kuba ningani kodwa ngizozama ukuthi nje zibe impeshana ngoba kungathatha ishow yonke. Nopartner wami ngijabule sexually nakhona ngijabule kodwa angenelisekile ngenxa ukuthi sesike ubudlelwane bethu buna 18 years 19 years kulonyaka kodwa beku on and off. Umuntu ongakhonzile ukukhuluma kakhulu kodwa mangikhuluma naye yena uyakwazi ukuthi engage we introvert. La nganelisekile khona ngaye ngazama engage naye ukuthi manje masenza ucansi yiziphi mina izinto ongathanda ukuthi ngizenze, do you enjoy me going out on you nani manje ngibuye ngithole impendulo ezithi hayi ungakwenza noma ungangakwenza hayi mina ngi-right anginankinga. Ngithi ke ngabe ngisazi manje lokho ngenza mina ngifile helpless ngoba kushuthi umsebenzi wonke kufanele wenziwe yena. Ngike ngamfaka ke nakwezinye izitayela kancane ngoba yena ubejayela ukenjoya iposition eyodwa. Ngithi mangizama that your dog is talent so forth ngibona ukuthi hayi usobaba akavuki kahle hle kodwa ngibonile ukuthi kancane ukwazile ungena egiyeni. Ongangiphatha ke kahle ukuthi kulamalanga uyasazi isimo sami sempilo ngamfaka kuzona noma ngiyobona udokotela noma kukhona izinto kufanele ngithi ngingithanda ukuthi abe khona okuzomlekelela ukuthi uma banemibuzo nani na sexually singabi nankinga. Uke ubaba wasekhaya kwaba nenkinga ukuthi kufanele avuke nani angavuki kahle igeli lingangini kahle hle. So ngenxa ukuthi ke kuleli sonto ngenxa umsebenzi bengiyeke ekhaya ngihambe kakhulu mangibuye masixoxe izolo wathi yazi ngeke ngaya kudokotela ekhaya anginankinga kuphela ukuthi angibheke izinto engiphozayo lokho akungiphathanga kahle ngoba ngithe kuye phela bekumele siye sobabili ukuze nami ngiba nemibuzo kudokotela ngoba lento is-affecta sobabili ekamereni njengoba futhi sihlela ukuthi ke ukushada nani ngiyasaba ukuthi ngizongena kulobo budlelwane kodwa manje sexually noma ngabe ngijabule kodwa angenelisekile ngoba isithathe iminingi ngibona ngathi uyena osebenzayo and usobaba ubuyangangeni kugesi mhlawumbe agcina avuke elap 2. Ngiyabona zonke lezo zinto. Alright, no ngeke lega gas 6 sesiyazi ukuthi iphi brand yemoto oyiphethe. Sure. Okay. Alright. Anonymous. Yebo. Uyazi ukuthi into okufanele uyazi ukuthi umuntu wesilisa upartner wakho always wants to feel like the man in the relationship. Now from what you're telling me ngiyakuzwa ukuthi uthi uyi-introvert. But a big part of that is you telling me ukuthi wena you are a bit too strong and uthatha leadership kakhulu ku relationship. And once you do that ugcina yena esezizwa angathi ulandela wena. So nayo lento ukuthi ahambe yedwa yakudokotela ngoba uyamshaya wena agcine esezizwa emncane or insecure because wena being so strong and so overpowering kuyena. So ezinye izinto awukumdedela ukuthi yena as the man ake alide adlala indima. So nawe ungashayeki if etheni ke wadokotela, that's him trying to gain his manhood ukuthi akenze something naye, you know, towards the relationship. Ungasam blame ke ngaloko again ngoba manje uzoshayeke yena ubethu ya leader again. But manje if wena ukubuka kahle by the way ukuthi bofuna siye so 2. But for him right now, you know, he's going into this little cave. Abantu besilisa bayakwenza ke lokho when they intimidated, angene into his own little man cave. You know, yokuthi he's trying to find himself. So awukumnikeze leso space sokuthi aziveze yena njengendoda. But nawe futhi don't be too much kuyena. Uyabo umuntu wesilisa ubudoda bakhe, ipeni lakhe is his identity ngoba iyona edefine ukuthi uyindoda noma umuntu wesifazane. So umuntu wesilisa if ake aba nenkinga ngepeni lakhe imshaya yena leyo nto ne-identity yakhe egcina seba insecure. So for you as umuntu wesifazane uzotshela yena ngepeni lakhe yena ebe indoda, still yes uyamsupporta because that's what you're trying to show him when ukuthi uyamthanda and you are there for him. Yes. But just somewhere ube a little bit sensitive ukumdedele akabe indoda also. Okay. Sure. Siyabonga sikufisela ke inhlanhla and thank you again for ukuthi benesibindi sokuthi ke ufone. All right. Nothing the lephuzu ekutheni indoda
buyona identity incika lapha. So again it takes us to a communication to communicate kanjani naye ngendlela engezokumehlisa isithunzi njalo njalo. So allow him ukuthi alide ngesinye isikhathi kancane. All right. And sometimes umdedela ukuthi noma into wena umdrive entweni ubuwazi ukuthi vele ufuna ye lapha ya kuze acabanga ukuthi idea yakhe kanti wena umdrive wamso lapho ugcina sunqoma yena ukuthi hey baba uyazi uqinisile bengayiboni ngaleyo ndlela kanti uvele uyibona. Number 1 lohlala lungela ingane sex talk open line kwindawo eGagasini. Welcome ukuthi be anonymous 0861596596 yafuna nokuthatha ama voice notes but please mawafaka la ku app yethu Gagasi World uyishanje bemfishane nje uyabona cut to the chase. I would say 5 centimeters. Yes establishile ukuthi ukuba mfishane kwayo akusho ukuthi ayisebenzi ngendlela. All right, it's how you use it. Na ku YouTube ungayithola as well. Dokotela sithatha ama open line now ukuzona zonke izinto. But before kiwe la ocansini. Ikona lento yokuthi as a woman financially mhlambe uhola kangcono kunomuntu wakho wesilisa. Unaleyo power. Yes. Ithole na isifika kwi sex life yenu utholithi ngenxa ukuthi le ndoda izizwa incane ugcina sekungazi ukuthi manje wena odominator ungakwazi ukuyishintsha leyo nto because awukwazi ukwenza introspection udinga umuntu oseceleni akutshela ukuthi hayi ngazi ukuthi ke yes you provide but indoda inendawo yayo. Exactly. Again, you know, njoba dengishilo ukuthi indoda ibona ngenduku yayo ukuthi indoda but also indoda also ngemali yayo and we raise an environment ukuthi indoda enenkomo you know indoda emadodeni. So if kumuntu wesilisa wena umuntu wesifazane and wena onemali more than him you're just going to have to mind indlela okhuluma ngayo nendlela zakho wenza ngayo ukuthi ungaveli nje uhamba ungena esitolo uzithengele wena uhlobo lithize lemoto or uzithengele furniture abone ngawe azange uzumconsult. So kunendlela ofanele nawe ube aware. Yes kunormal ukuthi wenze njalo but awukube aware uzehlise wena kuze angabe intimidated ngoba uzoba intimidated wena sunesa yena ama feelings akhe. Also unesa I relationship yenu whether uyakhokha benthenga esitolo esithize ukhokha ngecard lakho angasasabi kuba wena manje okhipha icard lakho esikhwameni amene eceleni ukhokhe wena kuthile nikeza yena icard umtshela ipin code nje you know as in make queue ukuthi ipin code ithi if kukuthi akayazi ukhokhise yena. You know manage dinner make him pay because it's also about the image yakhe ukuthi abanye abantu ufila kanjani bambona kanjani abanye abantu sokhipha wena esikhwameni usukhokha. In other words, help him preserve his twins sakhe. Yes. Okay. So as a man mangabu intimidated kuleso simo ipipi lizoshayeka ke nalapho futhi. Oh kakhulu. All right. Sure. Anonymous kamasho. Kabanjani Alex? Sure buti kabanjani. Shapha into kuyashayeka. Yashayeka. Udokotela kalithanda le nto uthanda le pipi. Angishongo ukuthi uthanda ipipi, awusho ngithanda ipipi. No, angishongo ukuthi uthanda ipipi, uthanda igama. Okay. Ngakho kuba la dokotela inkinga la dokotela. Ngendlela ngithanda ngayo ichamcham angazi kanjani. Yazi mhlambe no pastor Yohana. Una partner yethu. Angikwazi ukubamba abantu abaningi at the same time yabo. Okay, good. So na siya cham but kube khona lokho ukuthi no way ngeke yazi not about angikho satisfied kodwa nje angazi noma I'm addicted or what. Uthanda kakhulu isex how often mhlambe uthanda kangakhi ngelanga or ngesonto? Ngiyabona ngathi ngingayishaya mhlawumbe ukhona namhlanje ngayishaya namhlanje mhlawumbe mhlawumbe we don't sleep ngabe khona but may khona mhlawumbe during the week mhlawumbe 3 days or what 3 days is all right if kukuthi awuhlali naye phela if umuntu ningahlali naye then nitmanibonana and you want to make up uyabona. So if naye comfortable enjoy a logo then go for it enjoy none. Yeah, but sengisho kodwa mina the way it seems as if it's imina kuphela nje lapho addicted noma ngathi no active yabo. Yabo ngibona ngendlela ngenikhamba masenza ngayo ukuthi no like mhlawumbe ngathi akasathandi mina nje kuba khona lokho ukuthi no I must carry on. Okay. Muthi carry on usho ku round eyodwa usho ukuthi ulast isikhathi eside nyoma ukuthi lukuphindela ama round amaningi.
because abamade, but at the same time I have to repeat many as much as I can. Why do you have to? Is because usukusafuna noma nisuke nisathanda nobabili. So ngivele ngisho ukuthi angazi uma ngedetail because usengisafunda ngathi ngisafunda noma ngathatha mhlambe 5 minutes enye round ngiphinde enye ithatha isikhathi eside but ngathi ngalokho vile nje. Okay. Yeah, I don't think it's a problem if ingayona problem ku partner wakho. Into ebalekile leyo ukuthi ukhulumisane no partner wakho. If yena naye enjoy lokho then it's fine. But if not then you find out yini leyo angayenjoy ngoba mhlambe sukubhlungu kuntomzodwa wakhe. If that's the case then she can give you a hand job or a blow job and still you can come and have fun. All right. Okay, so should some fears akho ke but ase alekile mangabethu dokotela well kungaba into common but again communication is it not common yini ukuthi dokotela khona ama relationship othola ukuthi partner omunye ulithanda kakhulu ucansi and then uthola omunye is the opposite. Yeah, you into ejwayelekile. No, ijwayelekile and sometimes it's other way around. Lo wesifazana othola ukuthi indoda izekumini ithini awungisize ulithanda kakhulu lo muntu lo cansi I can't keep up ngifaka under pressure. So but then again it's communication so that if wena kukhona la obona ukuthi uyalekha khona for whatever reason supplement sex doesn't have to be penetration sex all the time. Uyabona? Yeah. Okay. Unothile leyo ukuthi ngilo umuntu okholelwa kumuntu oyedwa so I'm a one woman man. Yeah, kuhle ukuthi basakhona lapho. Sure. It's 1934 siyabingelela ulalele igagasi sikwindaba sikhuluma nodokotela. Isikhuluma nje namhlanje open line ngendaba ze sex open line. Yes, dokotela. It's open and it's a line straight. Do you like opening or for the lines to be opened? Both. Hey? Sure. Fanele tubuke dokotela my expressions zakhe mekhuluma ngalezi zinto zakhe. Check out our videos la ku website uzombona gagaziworld.co.za. Yes, uzombona ama excitement. Yes. Started now anonymous amagabheni sabona anonymous. Sanibonani Mthiyane. Yes sir. Yebo, ngibingelela no doctor lapho ne voice emnandi. Oh, siyabingelela natbut. Okay, nginombuzo nje Mthatha emncane nje. Yo. Ngicela ukubuza ukuthi uma umuntu wami ebhema isinemfu ngamakhala nangomlomo, siyingozi ngimina. Nanokuthi uma esibhema ekhulelwe isinga affecta mhlambe ingane le ayi12. Okay, doctor. Okay. Uthe u3. Okay, yeah. Okay, so yeah, simbambile yeah. Isuqedile. Yeah, sure. Okay. Asizwe. Sinefu somqedise yeah. Yeah. So no, if umuntu wakhe ebhema isnef, look, abantu besifazana isnef basibhemela bona for them ngoba it imenza imizwa yakhe ukuthi ibe heightened. Isnef also siyayivula naso imthambo yegazi kuze umuntu asheshe you know azwele. Okay. So if kuyena osibhemayo ngeke si affect yena ubhuti okwabona if esibhema like if kukuthi usibheme yena in those holes unless if kukuthi usisi usifake kuntomzodwa and immediately after naye uzongena kuntomzodwa uzothi mengena kuyena achama asihogele ngoba ipipi lithi malichama likhiphe kodwa futhi liyadonsa at the same time. So if that's the case then this is affect but definitely if kukuthi upregnant usisi I would definitely advise ukuthi angaqhubeki nokubhema isnef or ukufaka isnef. Yeah. Noma ngiyethanda le nzima mjithe ukuthi kube wena oyibuzayo because lana ubukelela abantu abayi3 wena naye no pregnant. Yeah. But also you know abakhulumisana because the main reason why usise kwenza anyway is ukuthi ubhuti ezizwe eshisa ezwe usisi eshisa and mhlambe ubhuti kuyena you know umuzwe eshisa anyway and kunaloko kuyamcasula ukuthi ufake isinefu you know kungam excite ngeke ayazi until bayixoxe leyo yabona. Did you listen to yourself doc khona manje nje you said ipipi liya angazi uthela liyakhipha liphinde limunce something like that. Yes. Yeah. Please explain that kafushane nje. No, when you ejaculate ngesikhathi uchama angithi kuba naloketshezi olikhiphayo epipini lakho. So the minute and lelo ketshezi lelo luphuma ngespeed esithize such that it create a vacuum ngaphakathi kwipipe lepipi. So lithi malikhipha konke ukuchama lokho njengokuthi liyaphefumula it spits out and it breathes in. Thatha okunye ngaphakathi. Right. Okay, just you know wanted to make sure uthi ngizwa kahle. So ipipi liyaphefumula. So you don't want to suffocate in, it. Out. In
out. Yeah. Sure. It's 1938 ulalela indaba ekakasini comments fihlika mofunga anonymous iyole indaba sakusindaba between 7 and 8 so sibamba ke no dokotela, right? First installment of the year 2020. If you miss it, tell dokotela lo nyaka oqala manje njengoba siku January iwona ozosinikeza ithuba lokuthi senze izinto ezimnandi, okay? So just ukuthi nje sizoyishaya kanjani sex yethu this year. 0861-596-596 ukwindaba ekakasini and mangabe futhi mhlambe you have umngani or someone ofisa ukumkhombisa ngalolu hlelo, please ungasho ukuthi asilalele. Uthola kana nama podcast lama shows kuindaba kwi-app kakasi FM. Hoping you are enjoying the show and getting informed as well, educational with Doc. Now Doc, hoping you are enjoying it yourself. Oh, I'm enjoying it, Alex. Are you enjoying it? I'm enjoying it. In fact, okay. To enjoy is the understatement, Doctor. Under. Yes, yes, under. Right, sure. See, no anonymous abaningi uyanothisa Doctor. Yes. Yeah, sure. Asiqale ngoLucky ke eMtuba. Sabona Lucky. Lucky already? Yes, but. Yebo. Yes, Lucky siyakuzwa kunjani? Niyaphila. Hayi no siyaphila futhi kunjani? Ulapha eDube lo ngisentuba eDube lenkosi isigodi. Yes. Umbuzo wami ngizobuza. Yes. Lento yokusoma ingozi kangakanani mina wesilisa uma ngizosoma nginethemba lokuthi mangisomile iyasala inhlese awaphuma wonke amathunda. Ilokho engicela ukubuza kudokotela ukuthi uma ngisomile ingakanani ingozi kimi mina wesilisa. Okay, Dokotela. Okay. Ukusoma obviously Alex is non-penetration sex. Ukushuthi udlalela ngakhona, you know, kwe Victoria Market uyi city center. Now ukusoma depending ukuthi yena umngozi abucabangayo ukuthi okuphi, umngozi bokumitha, ubungozi bezifo zocansi njalo njalo. Now yes ukusoma it's possible ukuthi umuntu abe pregnant ngesikhathi esoma, but also kunezifo zocansi eziningi ongazithola even through i-contact ukuthi isitho sakho socansi nesitho sakhe zithintene ugcina usuthole leso sifo like herpes like intwala you know izifo eziningi, so akukho 100% safe nako ngoba the minute kunokujuluka okuthize even komzimba senithintana isitho sakho nesakhe kukhona izifo ezithize ezingakwazi ukuthi nakhona dluliseke lapho. Hey, important question because kuvele kube ngazi ukuthi kuyona indlela safe ngaleko ukuthi kubhekwe lezi zinto eshoyo Dokotela. Yes. Okay. Sure. Sithatha now umfundo Nyende eMthwalume. Mfundo? Ya, unjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila baba. Yes. Manje la nginenkinga ngidla ama-mood stabilizer nama antidepressant. Manje ilokhuzane ipipi lami la libuye libe nenkinga mangabe selivuka. Liyavuka bese liyawo. Yeah. Okay, so uDokotela uzochaza ukuthi kwenziwa yini nanokuthi ungalapheka kanjani? Yini mhlambe ufuna ukuthi angichazele ukuthi mhlambe ke yini kathi engangisiza ngoba abakade engiwathatha before bengayenzi lento. Okay. All right, no ngiyabona ukuthi usemoyeni mfethu but ngifuna ukudropa khona uzoba ne follow up question. All right, Doc? Okay. Mfundo, the fact number 1, the fact ukuthi umfundo u depressed kusho ukuthi nomzimba wakhe kunezitho ezithize emzimbeni wakhe nazo eziba lazy and depressed, but that being said amaphilisi e-depression awafani. Kukhona akubangayo lokho nako ukuthi ugcine umzimba wakho igazi lingasagijimi ukuyale. Now umzimba wakho udaloke ngendlela yokuthi umzimba wakho will always send igazi lapho lidingeka khona. So generally kumuntu o-depressed uthola ukuthi igazi inkinga sengqondweni uyacabanga kakhulu, uyabona unento eziningi esengqondweni, so which means igazi liya more engqondweni kunokuthi liye endukwini yakhe. So akhona inhlobo ezithize zamaphilisi. So if kukuthi wena ushintshelwe ephilisini elikwenza lokho kakhulu, there's a very strong likelihood vele azokwenza lokho amaphilisi. But if ubona ukuthi selikwenza ngendlela ukuthi awusakwazi na ukhona, ungaphinda kudokotela wakho alishintshe ngoba akhona namanye futhi enza the opposite. So kukhulumisana nodokotela wakho, but kubalekile kumina ukuthi understand umfundo ukuthi into ye depression is also it's a state of mind. So into
ukuthi it's not about iphilisi, it's also about yena engqondweni yakhe ukuphi, even about life and about being motivated about life, ngoba kuzuvukelwe kumele ibe khona le excitement about life, but manje uma une depression ingekho excitement about life, konke nokunye futhi ngeke kube excited. Sure. Futhi awusho dodo ngiyakwazi mhlawumbe noma ngiwathatha lamaphilisi lawo bese ke mhlawumbe ngithengela lawa amanye ama supplement eceleni, mhlawumbe kukhona lobungozi omkhulu obungenzeka mangabe ngithi mangibona ngathi ngiyawa bese ngihamba ngiyothenga lowo ama boost okudayisayo amanye amaphilisi iboost ngakwazi ukumnika. Oza ngikuhlebela oza ku Dr Mthembu akchathe ngizoyilungisa induku yakho. Ngiyomchatha. Ngiyabonga. Okay. Ngizobonga ukukhatha. All right, yeah, mhlambe nomunye ngadideka etheni kunezinye indlela eziuchatha but zesimanje and ezisiza entweni enjengale ingakho udokotela besho leyo. All right, 0861 596 596. Hey, labesifazane njalo siyabafuna kulolu hlelo. Ade sikhuluma earlier on ngendaba yokuthi upartner wakho ungambuzela la kunenkinga khona. So bangesaba abantu siyabafuna ne? Yes, kakhulu. Yes. Okay. Sure. Anonymous Mbali, sabon? You Anonymous Clement. Yes, sir. Clement. Yeah. Kancane mfethu kunomsindo la ukhona. Ngicela ukunikeza nje just a minute ukuthi ube ku Sports Writing zobuyela kuwena ngikudrophile. Ngisafuna uthatha nangu Anonymous wasembali ke in the meantime. Anonymous sabon? Yebo fanibona njani? Siphilile wena? Hayi nami ngiyaphila buti. Nginenkinga la ngicela ukubuza kudokotela. Upartner wami uyalithanda uqansi nami sengize ngalithanda. Inkinga ekhona kila. Bakusaya kwi massage with an happy ending. Ethi asambe siye khona ufukuka ngamassage womuntu wesilisa. Ehlele buka wangimassage ke kwani happy ending ke saqeda. On whose part? Manje ongiphinde happy ending was on whose part? Kwakumassage wami yena ehlele ebuka. Wena umassage umuntu wesilisa? Yebo. Okay, kwaba ne happy ending. Yebo. Okay. Akamfakanga ipipi. Azangaza heavy wangichamisa nje ngokungifaka massage. Okay. Yeah, manje ke inkinga esengiyayo manje usefuna sokwenza i-threesome. Nalo muntu lo wekumassage? Yebo. Okay. Manje ngifuna ukubuza kudokotela ukuthi kunomali into yonto leyo yenzakalayo. Look sisi, I think kumina obviously nikule nhlobo ye relationship nina open ezenzayo lezo zinto ukuthi as upartner wakho akubuke enye indoda ikuthinta naye im-excite nawe uzokwazi ukuchama. So I think ikhulumisana nobabili if nikwazi ukuthi umuntu akusakhe ekubuka umuntu wakho then having a threesome for sure wathi wabuka naye wayihalela ngendlela le ndoda ekusakha ngayo and he wanted to be part of the party. So if wena you are comfortable also ukuthi nenzanane no 3, it's totally up to you. Okay. So we should say this is the party with sex like ngenama rules khona as long as Nick enjoy. Okay. All right. When you feel kanjani? Ubuzongala ngathi udangele. Ngathi udangele ngoba it's about you also. Why lapho wawazi ukuthi uzosakwa enye indoda yakho ikubuka? Yes, ngangazi ngahamba ngazi washo. All right. But manje eyiphiki part le eyenza ukuthi ngoba sekwenzile boyi2 sebekwenzile wena. So you don't have a problem wena. The only umuntu ongakaze enziwe la uhusband yakho or upartner wakho. Mhlambe unesikhwele sokuthi naye enziwe ile ndoda or eyiphi part le wena one trouble ngayo ngempela. Iphathe ngetrouble ngayo ukuthi phela if useku-threesome sekumuntu wesilisa naye sebobabili eduze kwami engichisa yena lo munye ebhizi ngapha ngisaba lokho ke. So wena nosikhwela ukuthi yena enjoy lento kade uyenjoyile wena. Phela isizobe sekuwu2 wesilisa kuyimini isifazane ngingedwa. Sakusayenza i-threesome yobabili ababili besifazane naye. Angibanga naye. Mhlawumbe uyasaba ukuthi mhlawumbe he might tend to be gay after. Okay, sure. All right. And is it not what they call troilism or something like that? Yeah. So you enjoy umuntu wakho enza ucansi kunalokho ibe excitement bekuwena. But I think mina usisi naye waya lapho azi ukuthi uzofika alalwe enye indoda yakhe ibuka. So I don't understand why manje sene worry if le indoda yakhe sithi awu nami ngifuna ukujoina kule party. Yeah.
Right, by the way, we will not judge. You ask a question yakho ngendlela ethandayo, which is why uba anonymous. All right, sifuna ukubuyela dokotela lapha Clement show say right to put anonymous. Yebo baba unjani Alex? I know say right baba. Khuleke ngibikele ngidokotela lapha estudio. Yebo mina ngijabula kakhulu ngiqhaze ngibonge ngalolu hlelo ngendlela elenza ngayo izinto zethu zibe ngayo kuma relationship. Abona njengamanje nami ngiyabonga phela kakhulu ngoba ngifamisa ukuthi ngilale nopartner wami. Ukuthi namhlanje akekho mhlawumbe ngibe kodwa kahle lesikhathi uzangikhumbuza noma uthi hayibo sithana sampela namhlanje lesine udokotela ngizokhunjuza yena noma ngingiyakho. Number 1 le kwenzeka ngayo. Good. Kodwa manje inkinga enginayo mina la Alex yodwa. Indlela engiyona indlela engilithanda ukanti ngithanda ukuthi ukufa. Sengaze ngenza into wrong ngaze ngachitha ngoba ngithi ngiyamzwela ngoba manje into engiyenza almost every day. Mina angikhala akukho mhlawumbe ngikhathele awukho ngingasho ukuthi ngesikhahlezi ngililangazelele ngoba nanoma ngisho kuthiwa mhlawumbe kade sinaye sisenkonzweni saqeda zonke ngiyangishila mhlawumbe ngathi ngiqedile ngiqale phansi change lokuyindlu abanyana kwamanje hlezi angazi uma power ngina noma yini akazi mhlawumbe khona inkinga engangila mhlawumbe. So uyithanda kakhulu isex ngendlela yokuthi uze umdabukele umuntu wakho bese uyachitha. Ngizongcina ngizengithola mina ukuthi hayi nje ngathi manje mhlawumbe sengiyamgqilaza sengenza kuze kube over. Okay. Ukumbuza manje uthi akuzweli nakulomunye njalo kuyafana. Ukumbuze ukuthi ukumsexa kwakho kakhulu kuyamhlukumeza yini or kuyamhlula? No ngwasaze sathale show yakho dog into ebiyenzeka besixoxa bemuntu obengalithandi ngalondlela kodwa wagcina sewumuntu nawe sengasana inkinga ngoba ngishita lesenza umuntu nje sengasana inkinga siyalilangazelela ngasonke isikhathi siyakwazi ukungithinta ngisukele indlela edlalisela ngakho kodwa mina uhlezi kuwest kuyadlulela manje angazi mhlawumbe khona inkinga enginayo kumina noma kwenzakala indaba ngithiwe khona ukuze ngishayise ushawufa. Okay, mina I think inkinga onayo ilo usuyenzile yokuthi ugcina usuchitha ngento nayo endlini. So I always say ungabolahla into ekhona ngento engekho because umuntu wakho khona lana uyakunika ucansi unless ukuthi usethena ngafuni but sumenze ukuthi alithande naye. So ungadali into ngaphandle ozogcina suloku guilty usukhokha the rest of your life ngayo. Find a way nakuyena ukuthi how can you niyenze noyi2 lento ni enjoy noyi2. So if you're enjoying it angiboni kuyi problem. Okay. All right, sure. Yeah, obviously lempendula bengeyona impendula bekade eyilindile. All right, sure. By the way, you always say ukuthi indlwabu is healthy for both women and men. Masturbation. Yes, from time to time. Definitely. Yeah. Okay. Ngikizwe ngoba ethi even talk ngoba that was the thing I think ngizombuza yona ukuthi if kukuthi anything why don't you take the matter into your own hands uyabona so but uthi uyakwenza also but I think ukuthanda kwakhe goes beyond ukuthanda sex. All right. Siyabona ama comments welcoming the show back and nencomo siyabonga lokho sibonge njalo uzwabona nawe message yakhe izovela as you watch this show. 1953 is here in an open line yes sex talk with udokotela namhlanje. All right, I invited you earlier ukuthi usithumelele ama voice notes akho kulula now uvelwe nje ku app yethu. Kune impendulo la kumlaleli lo bekhulumile otosebenzisa ama antidepressants. And then uwandile on Twitter is saying ukuthi lento deywelwa ipipi ayizame noma ukuthola imbiza ichatha kancane ngoba amaphilisi abuya ngasebenzi kahle. Okay. And ngizoya nje khona manje there's a question live la kumbekezeli on Twitter uthi ngicela ngibuzela la kudokotela ukuthi kudalwa yini le yenza ukuthi osisi aba over 40 years babe nomdlandla ongaka kwi sex because ontanga yabo akunjalo. Look, from the age of 40 umzimba umuntu wesifazane usuqala ukushintsha. Number 1 umzimba usuku usuthi I'm not preparing now to have a baby but I'm preparing to have fun. Now wait kanjalo. Okay, keep going now I must keep going. Keep going doc. Okay, all right. Now number 1 even mentally umuntu wesifazane by that age usuke ngekho insecure ngomzimba wakhe ukuthi usuke se free usuke comfortable with herself and her skin and she's free to do anything angolefuna ukuminca angathi ezenza ivirgin kuwena umuntu wesilisa ngathi akayenzi lento usuke yena sefuna ukuenjoy naye at that time. But also medically from the age of 40
uyazi kunama hormones esilisa nesifazane in everyone but from the age of 40 both umuntu wesifazane nowesilisa ayaqala ama hormones kancane uthola la wesilisa seqala ukunyuka kancane kumuntu wesifazane nakwesilisa njalo that is why men from the age of 40 sebeqala ukuba nezibele more is because the female hormones iqala ukunyuka. Now the male hormone what it does kumuntu wesifazane imenza lilangazele kakhulu ucansi from the age of 40 abe more excitable because manje usethola leya hormone yesilisa ngaphakathi kuyena emenza al enjoy more and alangazele more ucansi. Sure kuzwakela sithathe ke nansi I voice note usekagazini sabona sanibona nekagazini. Oh sure cela anonymous. Okay nginenkinga la ngaqala lento yokuyijabulisa mina ngasandla manje uma ngihlangana nomuntu wesimame ngiyaboreka manje umzulisano nje engu-enjoyayo ilo wokuqala kuphela eminye thola ukuthi ngiyaboreka manje ngoba khona lento ukuthi kufanele nginelise umuntu manje mina sengijwayele ukuthi ngiyinelise mina emva kwalokho ngiqeda manje angazi noma likhona nosizo kulokho ngiyabonga. Okay sure but right. We've spoken about this before. Obviously mushaya indlwabu it's just you and yourself ukuthi how long it is isikhathi ukuthi isikhathi sithatha isikhathi esinganani ukuthi induku yakho iqine kangakanani konke kukuwena I-pleasure yakho leyo awunakile omunye umuntu so kuyindlela selfish empeleni to have sex leyo ngoba all you want ukuzigculisa wena manje uthi masesena lo omunye umuntu abuyabhoreka ukuthi sokufanele manje abuyenaka ukuthi naye umenzani yona elemkhotha ubhontshisi emenzani ebe yena kungamjabulisi lokho so egcina eseba selfish esejahe lento yokuthi ufuna ukuzenzela but also uma uzenza wena you can go as tight as you want ngesandla sakho kanti umuntu wakho imbobo yakhe ngangembobo yakhe. So how does he reverse that because the question is sengidinga usizo manje. But I think also udinga usizo ku relationship yakhe because kunendlela aviwa ngayo upartner wakhe ukuthi he's no longer that sexually attracted kuyena that usefuna ukuzigculisa yena ngoba uthando is also about giving rather than about receiving. Okay so in this case counseling nanokuthi kwayena thola ama sessions just ukubuka indaba yakhe nokuba attracted to umuntu wakhe. Sure mfethu ngikhola ukuthi uyaphenduleka uzoba ngokugcina sithathe nangu umlaleli sabona. Sanibona dokotela nawe Mthiyane. Bodi. Bengifuna ukwazi dokotela isikhathi esiningi nenkinga nomama wami esenza naye. Inkinga yami ku safe yini usebenzisa ama lubricants. Okay so yaphela kabuhlungu but icathu itholele gist yakhona. Yeah ku safe ukusebenzisa ama lubricant Alex especially because ayasiza in aiding ukuthi ucansi libe easier and but kakhulukazi kumuntu one pain kuyamsiza lokho but be careful ukuthi uwasebenzise ama lubricant usaqala ungakathestani ngoba omunye umuntu vela afaka ilubricant abonto sokumanzi vele angivele ngene without foreplay very important menze wena azikhiphele yena le lubricant le ngoba wamfaka ilubricant naye ngesikhathi umzimba sokhipha eyayo ilubricant ugcina seba manzi kakhulu ugcina kuba ngathi usemkhulu kakhulu. Okay all right this brings us to the end of the show indaba ezibhlungu lezi ngifika nazo because besagijima nayo doc besigijima impela besigijima sesiqedile manje siqedile kujulukiwe kumanzi manje all right this brings us to the end was it good for you as it was for me? It was dokotela after isikhathi eside and then we did it and it was great. Okay good. And on your part? Oh it felt great. Yeah because namhlanje we were more in control because mangabe siyi open line zonke ziya kuwena. Yes next week Alex sizoba ne topic kade kwama holiday abanye beba ama loners bebodwe emakhaya inhliziyo ezibhlungu ngokuthi engithanda umuntu womuntu asikhulume ngalokho next week. Bengifuna ungayiphrase kanjalo but you've said it because umuntu womuntu ngowakhe naye okay so ithola indlela nje right so ibeka ngayo because ngempela sesikhathini sama holiday but akwazi ukuthi uxhumane nomuntu inhliziyo yakho again. Christmas udla nabanye and you have to understand ukuthi akekho. Sure no so besibheka leyo ndaba and uma experience the story to share or advice please ungabe usithumelela ungalindi next week. All right I video loluhlelo ke just kulibona and ukhethe kahle apha mhlamba bungekho kwisimo sokuthi ulibheke kahle so uzoyithola nje from 12 kusasa uzoyithola ku gagasiworld.co.za. Dokotela sikuxhuma kanjani ke uzongithola eHillcrest eMedilution inumber 20317658
8475 031 765 8475 noma WhatsApp number yethu ithi 061 4622 945 061 4622 945 ufuna ukuthi siyaqhatha siyaqhuma hlanganisa isilungu nesintu but lapha yonke into nje siyayinyusa induku siyashisisa intombi siyayibuyisa futhi but silapha konke futhi akuphilwe nje unyaka omusha uzokhipha inyongo and start afresh asibambe lapho. Thank you for listening. Indaba was produced by umfundi Mabasi Alex Mthiyane. Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM.